Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izaga. Ake sihambeke sithathe izaga ezimbalwa nezincazelo zakhona. Isaga sokuqala ke sizosithatha isaga esithi ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Lesi simo ke sokukhuluma sichaza ukuthi umthakathi kuphela ungayifuna into enhle. Kanti sisebenza uma usukubonga uma ngabe umuntu ekusizile ngento ethile. Isaga sesibili ke sizosithatha isaga esithi uzenzile akakhalelwa, ukhalela uzumekile. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuthi umuntu osifake yena enkingeni akakhalelwa noma akadatshukele. Ukhalela umuntu ongena enkingeni ngephutha. Isaga sesithathu ke sizosibheka isaga esithi ukuzulelwa amanga. Lesi saga ke sisebenza uma kukhona into embi ezokwehlela engasiholela ekutheni ugcina ufile. Njengoba sazi ukuthi amanqe yizinyoni ezidla ukufila. Isaga sesine ke sizosithatha isaga esithi uyishaya emuva ayishaye phambili. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho umuntu oyiphiciphici, umuntu oyixoki, umuntu oyiwesheweshe, umuntu ozenza muhle phambi kwakho uma esehleli nabanye exokisa. Isaga sokugcina ke sizosibheka isaga esithi uzolitheza olinenkume. Lesi simo ke sokukhuluma sona sisho ukuyibizela inkathazo noma ukuzilandela izinkinga. Lesi saga ke sisebenza ukuxwayisa umuntu ongalaleli uma etshela ukuthi uzozilandela ingozi ayilethe eduze naye. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, usho ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevideo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.